kweka Petru yokuqala chapter 2. Namhlanje verse 13 kuya ku 17. 1 Peter chapter 2 verse 13 kuya lapha ku verse 17. Cela ukufunda ke bese singena kuwona lamavesi. Verse 13, mthobelani abantu bonke abantu abaseyikhundleni ngenxa yenkosi. Noma ngabe yinkosi njengalokhu isesikhundleni, noma ngabe ngababusi njengokuba bethunywe yiyo ukuba bajezise abenza okubi, kodwa batuse abenza okuhle. Ngokuba injalo ke intando kaNkulunkulu ukuba ngokwenza okuhle nithulise ukungazi kwabantu abayiwula. Nina ningabakhululekileyo, kodwa ningakwenzi ukukhululeka kwenu kube yisembozo sokubi. Kepha ziphatheni njengeyingceku zikaNkulunkulu. Bahlonipheni bonke, nibathande abazalwane, nesabe uNkulunkulu, futhi nihloniphe inkosi. Amen. uPetru ungena kwi-section la eyala khona abazalwane ukuthi babe abantu abathobekile. Ngicathi lezi zinto ayibalayo la zingcenye yalento abekhuluma ngayo kulamavesi angaphezulu yokuthi thina njengabantu ababiziwe uNkulunkulu abasondeza kuyena unenhloso yokuthi siveze ubuhle bakhe emhlabeni kubantu abangakholwa. Ezinye ke zeyindlela ubuhle bukaNkulunkulu obuvela ngazo emhlabeni ngeimpilo zethu ukuthi sibe abantu abathobekile, abantu abathobayo. La kule section esifunda manje usiyala sonke ukuthi asibe abantu ababathobelayo abaphathi nababusi bethu basezweni. Kule section ezolandela esiyokhuluma ngayo mhlawumbe next week ukhuluma nabantu ababeyigqila, amaKristu ayigqila ukuthi awabathobele abanikazi bawo. Into ngayi-applya kithina sonke sisebenza esiqashiwe ukuthi simele ukubathobela abantu abasiqashile abasiholelayo. Then isection elandela lapho uzoyala abantu besifazana abaganile ukuthi abawathobele amadoda abo. So section la eyala khona ibandla ngokuthi limele ukusubmitha kuma authorities, ukuthoba kuyiphathimandla einhlobonhlobo zabantu uNkulunkulu ayibeka phezukwawo. So bona ke la okokuqala ufike ayindlale nje le principle yokuthoba bese eyayi-applya asikhombisa i-applya kanjani specifically la endabeni yeyiphathimandla. Asitshela ukuthi kungani uNkulunkulu efuna sibe abantu abathobile. Mase abantwana bakaNkulunkulu siyihambi emhlabeni sabantu bombuso wezulu, waye uNkulunkulu afuna sithobele uhulumeni wobumbano we-GNU oholwa uKhongolose. Yindaba uNkulunkulu esiyala kanjalo. Then ke bese ayisummarize yonke lento ayishoyo. Ngiyafuna ke nokunibalela ama-exceptions la esingalindeleke khona ukuthi sithobe noma kuthiwa iphathimandla ifuna senze njalo. Sobona lawo ma-points awu-5 ngokulandelana kwawo. Asibuye kokuqala le principle eyigagula eyibalula. Uthi kuverse 13, thobelani bonke abantu abaseyikhundleni ngenxa yenkosi. Be subject for the Lord's sake to every human institution. Iyona principle leyo. Ngenxa kaNkulunkulu, ngenxa yenkosi yethu Jesu Kristu, simele kuba abantu ababathobelayo, abantu abaseyikhundleni. uNkulunkulu asibeke ngaphansi kwabo. Ukuthoba igama elalisetshenziswa emasosheni elichaza ukuthi mawuyisosha unokhomanda ongaphezulu kwakho kufanele ume ushaye attention phambi kwakhe. Wamukela instruction mayethi left ushone ngaka left, mayethi right ushone ngaka right, mayethi ihlome, mayethi stop you stop. So lela gama elithi thoba, subject yourself, lalisetshenziswa kanjalo. uNkulunkulu ulindele ukuthi siyithathe
imiyalo eqhamuka kubantu abasiphethe. Mawukhuluma ngohulumeni kubalwa la ukulalela imithetho uhulumeni eza nayo. Makuthiwa kune constitution ezweni lakithi, kuthiwa kunama laws nama bylaws, zonke izinto esiyalwa ngazo ukuthi simele ukuphila ngazo njengezakhamuzi engaphansi kukahulumeni. Thina njengabazalwane uNkulunkulu siyala ukuthi asithobe, asibe njengamasosha, simdedele uhulumeni neziphathimandla babe osayitsheni bethu, okhomanda bethu. Abazalwane bayathobeka, bama citizens are obedient abazalwane. Siyalwa kanjalo la. Leli gama elithi la asithobe, njengoba bengishilo, kwi-section elandelayo uzoyala ngalo igqila ukuthi ayithobele abanikazi bazo. Kwelandelayo yale abantu besifazane ukuthi abathobele abayeni balo. It's the same word. Ukukunikeza umqondo ukuthi njengalokhu unkosikazi kumele athobele umyeni wakhe, avumele umyeni wakhe abuse phezu kwakhe, adirecte impilo yakhe, athi ku-Ephesians 5 abantu besifazane abathobela amadoda abo kube sengathi kukuyinkosi. So sengathi amaKristu ethobela uJesu, amakhosikazi athobela abayeni babo, amaKristu athobela uhulumeni in the same way. Asiwona amavukela mbuso thina. Asibabantu abangaphatheki njengamaKristu, kodwa sabantu ababusekayo, abalawulekayo, belawulwa even abantu abangakholwa uma uNkulunkulu evumile ukuthi babuse phezu kwethu. Amen. Uthi asikwenze lokhu ngenxa yenkosi. Uyabona verse 13. Thobelani bonke abantu abaseyikhundleni ngenxa yenkosi. Okusho ukuthi asibathobeli ngoba kubusa inhlangano ezivumelana nazo. Asithobi ngoba sivumelana nama policies abo abeza nayo nanendlela abaphatha ngayo, or even nezimpilo zabo, indlela bona njengabantu abayiyona, kodwa sithoba ngoba uNkulunkulu usho njalo. Sithoba ngenxa yenkosi. Uzozwa la masiqhubeka. Ngesikhathi uPetru ebhala la, kwakubusa iempire okuthiwa uNero. Noma ungawazi kakhulu umlando kodwa mhlawumbe igama elithi Nero lingavela. Wayedume ngokukhohlakala uNero. Futhi ingaphansi kombuso wakhe la okwaqala khona ukuhlukunyezwa kwamakholwa okungakaze kubonakale before yena. Mhlawumbe futhi okuworse even after yena esekhona uNero. La abazalwane babe fitwa khona izilwane. ERome kwakhona indawo za istadium kwakuthiwa ezama gladiator. Abantu obabefakwa lapha estadium kugcwala ihlwele kuthiwe abalwe baze babulalana. Sometimes babeqhathwa nezilwane, amabhubesi nama-tiger, kuthiwa abalwe nawo. Abazalwane babefakwa lapho babulawe lezi zilwane. Kuthiwa masifunda umlando khona la ipalace eRome babephanyekwa ezintini, wena wabona igcobo ikagesi baphanyekwe lapha balayithwe. Abazalwane bebulawa ngesikhulu isihluku phansi kwalenkosi okuthiwa uNero eyayibusa umbuso wamaRoma. uNero lo owayedespiswa even abantu baseRome nje, abantu ababengakholwa, ngoba wayibuka njengenkosi engathembekile, engekho responsible. Babemsola nokuthi uyena owaqala umlilo owavele washisa idolobha laseRome ngenhloso yokuthi afuna ukulakha kabusha. Wayeumuntu othanda ukwakha, efuna amabhilidi azogabisa ngethalente lakhe lokwakha. Usolwa ngokuthi washisa lapha eRome. So ke wayizondwa ngisho abantu bakubo, abantu abangakholwa, enesihlukuke nje kubantu ababazalwane. uPetru ubhala ngesikhathi sombuso wakhe uthi abazalwane ababathobele abantu abasemandleni. Amen. Manje lo wethu uhulumeni na wonke amaphutha akhe cannot even compare kumbuso kaNero. Uma abazalwane babelindela ukuthi bathobe ngesikhathi emsalo wa government waseRome, kusho ukuthi nathi ngalesikhathi sika government osibusayo nanoma ingabe unamaphutha kanjani silindele ukuthi siuthobele njengabazalwane. Kuyezwakala bathanda? Yes. Uthi every human institution noma la kuthiwa thobelani bonke abaseyikhundleni, kahle kahle uthi zonke izimiso zabantu. Ngamanye amazwi wonke ama institution noma ingabe iParliament
elinational noma ingabe iParliament eliprovincial noma ingabe izigungu zikamasipala noma amakhansela zonke izimiso zabantu ezibusayo phezukwethu thina njengabazalwane simele ukuyithoba phansi kwazo. Siyavuma ukubuswa amakhansela, siyavuma ukubuswa induna siseyindaweni zeinduna, siyavuma ukubuswa amakhosi, siyaphatheka, siyabuseka njengabazalwane, siyawulandela umthetho wabantu uNkulunkulu asuke babeke phezukwethu. Uthi uma iqhubeka noverse 13 noma ingabe yinkosi njengoba bese ngishilo uNero lo ayibhala ngayo lesikhathi ngesikhathi sethu umongameli uRamaphosa undunankulu wesifunda sakithi nabo bonke abanye abasiphethe noma ingabe yinkosi njengalokhu isesikhundleni kuyona ephethe uhulumeni noma ingabe ngababusi ogovernor kwakhona ogovernor embusweni bamaRoma ababe reporter kuSiza uKesari okwakuNero ngalesikhathi noma ingabe ibona njengokuba bethunywe yiyo ukuba bajezise abenza okubi batuse abenza okuhle. So ke noma ingabe uhead of government noma ingabe abantu abadelegatela amandla ogovernor okulingana nogovernor ngesikhathi sethu samanje simele ukubathobela. Enye into ayivezayo ke la ukuthi kahle kahle uhulumeni kumele ngabe wenzani uma uSiza noma umongameli edeploya ogovernor noma ababusi abangaphansi kwakhe ubathumela ukuthini. Kumele ngabe uhulumeni yini ayenzayo ngokukaNkulunkulu. Uthi njengalokhu bethunywe yiyo ukuba bajezise abenza okubi kodwa batuse abenza okuhle. Uhulumeni kufanele ngabe ujezisa abantu abenza okubi uyabatusa abenza okuhle. Yilento ebizwa ngejustice le. Kumele umuntu owenza kabi agwetshwe uhulumeni ajeziswe njengokomthetho osukukhona kulelozwe. Ngale ikhathe Rome kwakusakhona ne-death sentence, abantu babenqunywa amakhanda uma betholwa benamacala afanele lokho. Uthi uPetru uNkulunkulu uthumele lokho uhulumeni. Enye inhloso yokuexista kahulumeni ukuthi abantu besabe ukwenza okubi. uNkulunkulu akavumi ukuthi abantu babe as evil as they can. Akafuni ububi busabalale ingekho into ebuvimbayo. Akakavumi uNkulunkulu ukuthi kufike lezo ikhathi lezo. Ngakho uthume ugovernment ukuthi abunqande ububi noma abantu bengasindisiwe bengakholwa kodwa bangavumeleki ukuba yilwane ngendlela abantu abangabe yiyona mangathiwa awekho ama punishment. So kuhulumeni unomsebenzi wokugweba wokujezisa. Ila kungena khona amaphoyisa okufanele a-investigate abophe ayise inkantolo la kungena khona i-criminal justice system imantshi namajaji okufanele agweba abantu ngezinto abazenzile baboshwe khona abantu bezosaba ukwenza okubi ezweni. Nalabo benza kahle bavikeleke. Imission kagovernment le to maintain law and order ezweni. Akuyona into eyakhiwa abantu kodwa i-idea kaNkulunkulu ukuthi ma abantu bephila akube khona abazobusa bese beba negunya lokuqondisa igwegwe kulaba abababusayo. uNkulunkulu ufuna ugovernment wenze leyo nto leyo. Bese sithi kodwa batuse abenza okuhle noma engashela ukuthi batuswe kanjani kodwa ugovernment kufanele agqugquzele okuhle. Izakhamuzi eziphatha kahle ugovernment kufanele ayincome mhlambe verbally ngokuthi siyabathanda benza kanje siyabathanda benza kanje makunama reward akhona banikezwe leyo mvuzo. Kodwa futhi batuswa ngokuvikelwa kulezi igcwele kufanele igwetshwe. Thina esenza kahle kufanele sizizwe sithandwa uhulumeni wethu, sizizwe sivikelekile, sizizwe situsekile sengathi usesayidini lethu asivikele kuyigcwele asincome asenze lokuhle thina esiphatha kahle. uNkulunkulu ubizele lokho ugovernment. Government ongayenzi leyo nto uveza ukungathembeki. Kodwa nansi into uNkulunkulu afune ngabe iyenzeka kubantu abayiphathi mandla. Ngakho kuyawenza umqondo ukubathobela abantu abanje. Angithi bazalwane, abantu abazogweba igebengu batuse abenza kahle uzokolozelana kubona. Ngakho kuyintando kaNkulunkulu ukuthi
thina sibe abantu abayamkelayo indaba yokuphathwa, especially mayizoba nje indlela esiphathwa ngayo. Ngicela uvule lapha ku Romans 13 kafishane ubone indlela uPaul ayichaza ngayo this very same thing. KwabaseRoma chapter 13 ku verse 1, akube lona lowo ayithobe phansi kwamandla ombuso, that's that same instruction. Yilona lowo mzalwane akayithobe phansi kwamandla ombuso, ngokuba akukho mandla ombuso angaveli kuNkulunkulu. Uyayizwa leyo nto? Noma ingabe ukhethwe abantu umbuso, noma ingabe ungene ngendluzula umbuso, kodwa mawubusa usuke uvela kuNkulunkulu, uyena osuke evumile, uyena odirector inhliziyo zabantu ukuthi zivote kanjani. Noma kungaba nobushophe la ekubalweni kwamavoti, kodwa umphumela uvela enkosini. Kunevesi elithi encwadini yeZaga, abantu they can cast the lot, okufana nokuginqa idayisi. Ungalithi kanje idayisi uliginqe, uNkulunkulu odecide ukuthi lishaye u6 noma u1 noma u4 noma u3. So ke yonke into eyenzakalayo ekugcineni ifika la uNkulunkulu afuna ibe khona. Ngakho wonke amandla ombuso avela kuNkulunkulu. uNkulunkulu omisile ukuthi kulesikhathi siphila kusona kubusa ukhongolose nalesa siqaqambithi emsamaqembu abusa kanye naye. uNkulunkulu omisile. uNkulunkulu omisile ukuthi la ePinetown angazi ikhansela la iphinhlangano ebusa la. Kodwa masi nabantu abasiphethe basuke bevela enkosini. Inezwe lento bathanda. Noma bengalunganga basuke bevela enkosini. Uthi lawa akhona amiswe uNkulunkulu. Ngakho ke omelana nabasemagunyeni uverse 2 lo Romans 13, omelana nabasemagunyeni umelana nesimiso sikaNkulunkulu. Abamelana nabo bayakwemkeliswa ukulahlwa, judgment, ngokuba ababusi abesabeki kulabo abenza okuhle, kodwa kwabenza okubi. Nayi lento le, ma wenza kahle you have no reason ukusaba amaphoyisa. Kunalokho uyawajabulela mawabona uyawathanda, kodwa mawisigila mkhuba wesaba kufanele phela. Uthi uyathanda yini ukungamesabo segunyeni na? Osemagunyeni yenza okuhle, yena uyakuncoma. Nayi le nto leyana fanele ngabe bayasincoma thina esenza kahle, ngokuba uyisikhonzi sikaNkulunkulu, a servant kaNkulunkulu, noma engazi noma engathandi ukubuswa uNkulunkulu, kodwa wenza intando kaNkulunkulu ngokubusa phezulu kwabantu, especially mayibusa ngobulungiswa. Uyisikhonzi sikaNkulunkulu ukuze sikwenzele okuhle wena oyiphatha kahle. Kufanele ngabe uhulumeni ukwenzela okuhle, ukwakhela imigwaqo, ukulethela amanzi, wakhe izikole, uletha ugesi, wenza kube ne-law and order emphakathini. Kumele ngabe usenzele okuhle. Kepha uma wenza okubi yesaba, ngokuba akayiphatheli ize inkemba yokunquma amakhanda, i-capital punishment. iBhayibheli aliqabene nayo, yayikhona ngalesikhathi noma ingekho ngesikhathi siphila kusona, ukuyikhethela kwethu. Uthi phela uyisikhonzi sikaNkulunkulu nophindisela ulaka kulowo owenza okubi. Ugovernment uletha ivengeance, uyaphindisela. Kuthiwa thina abantu singayiphindiseleli okubi ngokubi, kodwa sodedela uNkulunkulu, uyena ophindiselayo uNkulunkulu. La sithola nokuthi uNkulunkulu unikeze ugovernment igunya lokuphindisela. Iphoyisa linalo igunya lokumbamba limbopha umuntu liyomfaka ejele, noma wena kufanele umxolele. Ijaji linegunya lokukhipha isigwebo kulamazwe abantu abasabulawa khona. Ijaji linegunya lokuthi makafe, bese u-executioner ambulale ngempela, noma ngabe umjove eAmerica, noma isihlalo eAmerica, noma ngabe ukunqunywa noma ukudutshulwa kwezinye indawo. Lokho kwamukelekile emehlweni kaNkulunkulu. Uthi uhulumeni unikeze igunya lokuphindisela ulaka kulowo owenza okubi. Niyezwa lonto bazalwane? Niyezwa ngempela? Thina siphindiseli, siyaxola. Amaphoyisa akufanele axole ngokomsebenzi wawo. Nawo mawoniwe wona waxole nawo, ngoba phela nawo abazalwane mawuthi ayakholwa. Kodwa ngokwejob akambophe. Ngokwejob ijaji
alithi mina ngumKristu ngiyabaxolela abantu ayihamba mfowethu khululeka. No. Abukho ubulungiswa makunjalo ijaji kufanele limgwebe lingamxoleli umuntu owenze okubi. Linegunya elivela kuNkulunkulu ukuphindisela okubi ngokubi ijaji. Bese nalo sejele umphathi wejele kufanele abopha vala khiye. Abaphathe ngendlela umthetho othi abaphathwe ngayo uNkulunkulu umisile ukuthi kube njalo. Uthi mangiqedela phana kuverse 5 ngisakuRomans 13 ngakho ke kuyadingeka ukuba sibathobele hayi ngenxa yolaka ngoba sisaba nje igwebo kodwa nangenxa kanembeza ngoba uNkulunkulu uthe kulungile ukwenza njalo. Yingakho nithela nentela ngokuba bayikhonzi kaNkulunkulu ezikhuthaye lokho. Ingakho enikhokha itax bazalwane. Cela nithi amen kule yentela. Niyayikhokha yini? Isona ukungayikhokha intela uma umzalwane. Lithi leli verse ingakho ukhokha itax. Umzalwane akabaleki nentela kaSARS. Umzalwane akaqamba manga lapha kuma returns kaSARS. Kuthiwa yini le nto lena oyigcwalisayo? Amen. Phela amen ekukhanyeni. Mawuthi awaqamba mangalungisa nali verse Romans 13 verse 6 yingakho nithela intela. Kwenzeni ukuthela intela uthembeke kuma tax returns kusho uNkulunkulu. Asibuyeleni ke ngale ku First Peter chapter 2. Ku verse 15 usinikeza ke izathu zokuthi indaba kufanele siyenze lento. Bekade ethethi nasabombuso wezulu sisizwe sikhethiwe siupriest bobukhosi sabantu bakaNkulunkulu thina siyithempeli likaNkulunkulu uthe asibabalelizwe siyihambi sama exiles la emhlabeni manje usethi asithobe la emhlabeni ngobani phethu uthi verse 15 ngokuba injalo ke intando kaNkulunkulu ukuba ngokwenza okuhle nithulise ukungazi kwabantu abayiwula ngokwenza okuhle in this case okukuyiphatha kahle emphakathini abantu banibone nithobekile nigcina yonke imithetho ebekwayo emphakathini ngokwenza okuhle nithulise ukungazi kwabantu abayiwula khona abantu abangenalo ulwazi ngoNkulunkulu nevangeli nendlela kaNkulunkulu ngenxa lokho baba yiwula bamelana noNkulunkulu bayabazonda abantwana bakaNkulunkulu bafuna ukubakhuluma kambi abantwana bakaNkulunkulu indlela esibathulisa ngayo ukungabanikeza into abangayisho ngathi akube nzima ukuthi abantu bathola izinto ezimba abangayikhuluma ngawe njengomntwana bakaNkulunkulu basilence ekungazini kwabo nasebuleni babo ngokuthi wena wenze okuhle in this case ukulalela abantu abakuphethe ugcine nje imithetho noma ngabe semsebenzini sokhuluma ngemsebenzi next week gcina nje umthetho laba bangabathanda abazalwane osebenza nabo bangazi bathini ngawe ngoba ukhekhelezi uqondile kuzona zonke indlela zakho emphakathini abantu abangazi bazothini ngathi sigcina yonke imithetho akukho la isiphambuka khona siyabavala imlomo abantu abafuna ukucriticize uthi ku verse 16 nina ningabakhululekileyo kodwa ningakwenzi ukukhuleka kube yisembozo sokubi kepha iphatheni njengeyinceku kaNkulunkulu ningabakhululekile njengoba kade sitshela ngaphezulu sabantu abakhethiwe thina ezweni singaba kaNkulunkulu thina uzele kabusha uNkulunkulu sizakhamuzi zasezulwini asibona abantu basemhlabeni azizona igqila zabantu noma ingabe kuthiwa babe yigqilo wangempela ngalezi ayikhathi uPetru ufuna bayibone njengabantu abakhululekile babathobele omaster babo njengoba sobona next week ngenxa kaNkulunkulu hayi ngoba beyibona begqilazekile nathi siba abantu abaphethwe abantu uhulumeni waseSouth Africa akasiyo umnikazi wethu inkosi uMisuzulu akasi-own noma kuthiwa samaZulu sikhululekile maqondana nabantu sibuswa uNkulunkulu thina kodwa ke lokho ukukhululeka masingakwenzi kube yisembozo icover up for ububi khona abantu abanezinhloso ezimbi vele abaphatheki nje vele bafuna ukwenza ubugcwelegcwele noma bekholwa
vele bafuna ukutshontsha izinto zabanye, vele bafuna ukuhlukumeza abanye bese becasha ngokuthi mina vele ngikhululekile ngibuswa umuntu ngakho ngenza umathanda. Cha, inkululeko mayingabi isembozo sobubi kodwa iphatheni njengeyinceku kaNkulunkulu. Ukhumbula ukuthi noma wekhululekile maqondana nabantu kodwa wena uyinceku kaNkulunkulu, isigqila sikaNkulunkulu. Awusona esabantu yebo kodwa uyisona sikaNkulunkulu. Ngakho ungathi ukhululekile maqondana nabantu bese wenza okubi. Thana ukhululekile maqondana nabantu bese uthobela uNkulunkulu ngoba uyisigqila sikaNkulunkulu. Niyayizwa le nto bangcwele? Verse 17. Uthi verse 17, bahlonipheni bonke, nibathande abazalwane, nesabe uNkulunkulu, futhi nihloniphe inkosi. Bahlonipheni bonke, honor everyone. Umzalwane kufanele abahloniphe bonke abantu. Ukuhlonipha kune idea la yokumbukela phezulu omunye umuntu. Akusikhona nje ukumbingelela ngesizotha nani, kodwa kune idea yokumthathela phezulu. Yalikhumbula elivesi elikuFilipians elithi osha sengathi abanye bakhulu kunawe uzehlise wena. Ileli gama lelithi honor, mphakamise. Makuthiwa abantwana honor your parents, zehlise phansi kwabazali bakho. Nomzalwane kuthiwa nje akazehlise kubantu bonke nje. Umzalwane into ayehlela ngenzansi nje, into ethathela wonke umuntu phezulu. Noma umuntu edelelekile kwabanye abantu, mayiphakathi kwabazalwane uzwe into angayazi yokuhlonishwa nokuthathelwa phezulu, yokuphathwa nje sengathi uyinto ethile ngempela. Thina njengabazalwane sinjalo. Akuhlangane nomzalwane ukuchwenza. Umzalwane akabe umuntu owedelelayo. Umzalwane akabathathi kancane abantu noma ingabe bakusiphi isimo sempilo. Uyazi ukuthi wonke umuntu wenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu, futhi uyazi ukuthi noma ekhululekile abantu bengamphethe, uphethwe uNkulunkulu, uNkulunkulu omphethe uthe akaba honorish abanye abantu. Ngakho uphila kanjalo umzalwane. Umuntu wenhlonipho. Amen. Asibe njalo bathanda. Buye kushaqise kushaqisa umzimba impela uzwe ezinye indlela abanye abazalwane abakhuluma ngayo. Uyabazi babazalwane izinto abayishoyo ko social media. Ngeke. Sometimes umzalwane azakhuzwe nabantu abangakholwa hayi yakhulunywa kanjalo. Akufanele kube njalo bathanda. Thina sabantu ababaphakamisayo bonke abantu nabangaphansi kwethu ngokwezinga lokuphila bazizwa behloniphekile mabehlangana nathi. Sinjalo nje bathanda. Sinjalo emphakathini komakhelwane, sinjalo emateksini nje kubantu esingabazi, sinjalo emsebenzini, ezikoleni, yonke indawo angiphathe emndenini kubantu esihlala nabo bazizwa behloniphekile. Wonke umuntu omncane omdala, onemali ongenayo imali, osemandleni ongekho emandleni, wonke umuntu uzizwa ehloniphekile mayidila nawe njengomntwana kaNkulunkulu. Honor everyone. Bahlonipheni bonke abantu. Akuyona nje into yakwaZulu inhlonipho, akuyona into yabantu abamnyama, kodwa into evela kuNkulunkulu asiyala ngayo thina abantu abasindisiwe. Bese thi okwesibili, nibathande abazalwane. Abazalwane abahlonishwa nje kuphela, kodwa uyedlula enhloniphweni ufinyelele othandweni masudila nabazalwane. AmaKristu kumele abe nendawo especial enhlizweni yakho, engafani nabanye abantu, engafani even nabantu bakini imbala, nabantu bajwayele. Yebo ungabahlonipha bonke abantu, kodwa abasindisiwe uyabathanda. Okusho ukufuna ukubasondeza eduze, ukufuna ukuba usizo kubona, ukufuna ukubabona izinto ibahambela kahle, sometimes even ukwenza ama sacrifice ngenxa yabo abantu abasindisiwe. Ubabonisa uthando make weza ukuthi umuntu umzalwane. Amen. Mawufika endaweni ungabazi abantu, ufika ubahloniphe nje bonke. Musuke wezwa ukuthi phakathi kwabo
kukhona osindisiwe, ayike uyanamathela kulosindisiwe, usuyadlula enhlonipheni, usuyamthanda le ngendlela engafani nabanye. Hayi ngoba umazi, hayi ngoba umngani, kodwa ngoba umzalwane. Abazalwane bawumndeni wethu wengunaphakade. Ngesikhathi abakakhoza bangakholwa sesahlukana nabo baya esihogweni. Nabakini, shona isibongo sakini nawe sebengasekho, siyobe sihlala nawe. Yimini umfowenu wangempela. Mina umuntu okuthandwa ngempela, nabo bonke abanye abasindisiwe, ibona abafowenu bengunaphakade, abantu abasindisiwe, ngakho bathande. Amen. Nomncane. Uyisesha ke inhliziyo yakho ngoba thina abazana asive siziba lento ekuthiwa sithandane, sivele sizihalamuzi. Kube sengathi kuthiwa ungaboba nenkinga nabazalwane. Akushiwo la ukuthi ungaboba nenkinga nabazalwane. Khona abazalwane abakhuluma njalo, akunankinga namuntu mina. Cha, akekho ukhulume ngokuba nenkinga namuntu. Kuthiwa bathande. Uthando akusikhona ukungabi nenkinga. Uthando liyasondela. Uthando aluthi sicefe lesi libhekele lihambele kude. Liyasondela, lifuna ukubona ukuthi lingasiza kanjani. Lifuna ukumsondeza umuntu, uma umthanda nje uyamsondeza. Ave bathanda abangani bakhe lo. Ave ithanda le nto ku TV. Sonke siyazi ichaza ukuthini makushiwo njalo. Into yakhe. Uthanda ukuyigona lento, uthanda ukuyisondeza eduze lento. Kuthiwa yenze njalo kubazalwane uma umuntu osindisiwe. Balandele. Amen. Asifundeni bathandwa ukuba abantu ababathandayo abazalwane. Siyalwa yonke indawo all over iTestament Elisha kugcwele lo myalo wokuthandana njengabazalwane. Angifuni mina ugcine ngokungihlonipha. Inhlonipho ibottom line okufanele itholwe wona wonke umuntu. Wena vela akekho umuntu okufanele abe ngaphansi kwenhlonipho kuwena, kusho laphana ekuqaleni kaverse 17. Mina fanele ungithande mina. Amen. Nalomunye umzalwane ohleli eduze wakho. Awucabange manje emqondweni wakho, ungatshela umuntu, kodwa awucabange nje kuleli second leli. Awucabange lo ojwayele ukuba nenkinga nyana nje naye. Awumcabange impictureishe emqondweni wakho. Lo ojwayele nje ukuthi kancane. Ngiyazi ukuthi nina. Lithi leli verse imthande lo mzalwane. Awucabange indlela ukuthi ungamthanda kanjani konje. Yini ongayenzi manje okufanele uyenze uma kuthiwa uyamthanda lo muntu omcabangayo emqondweni wakho? uNkulunkulu usibizela kulezo zinto. Ngokusizwa uyena asifundeni ukuthanda nokwangempela bazalwane. Bese thiyo kwesithathu, nesabe uNkulunkulu. uNkulunkulu akahlonishwa nje, akathandwa nje njengabantu, kodwa uyesatshwa uNkulunkulu. La uma ethi asimesabe ingoba uyena mnikazi uNkulunkulu. Abantu abasi-owni, abazalwane abasi-owni, nohulumeni akasi-owni, kodwa nangu umnikazi wethu esingabakhe osi-ownayo, onegunya lokusigweba, enze noma yini ngathi yena simele ukumesaba. Simele ukumesaba uNkulunkulu. Nayo lento yokwesaba uNkulunkulu ibuye iconfuse kwabanye abantu. Kodwa isho ukuthi asesabe ukugwetshwa uNkulunkulu ngokwenza izinto eziphambene nentando yakhe. Asesabe ukumoffenda uNkulunkulu. Asesabe ukwenza izinto angayithanda uNkulunkulu. Kunalokho silangazelela ukwenza izinto ayithandayo uNkulunkulu khona ezosinikeza umvuzo. Umuntu kumele aphile ngendlela yokwesaba ukuphoqa uNkulunkulu, ukucasula uNkulunkulu. Alangazelele ukumjabulisa uNkulunkulu, ukumkhazimulisa uNkulunkulu, ngoba ukumcasula kuza nesigwebo, sesaba isigwebo. Ukumthokozisa kuza nezibusiso, zilangazelela izibusiso, bese ucabanga ngaleyo ndlela. Ukhulume ngaleyo ndlela, wenze ngaleyo ndlela, mawunjalo umuntu omesabayo uNkulunkulu. Khona izinto obungazenza abanye abazenzayo futhi wena ongasoze uyilokothe ngoba uyasesaba isigwebo sikaNkulunkulu futhi ufuna izibusiso zakhe. Khona izinto obungeke uzenze, ongathanda ukuzenza, kodwa uzozenza ngoba uNkulunkulu usho njalo, uyasaba ukumgolozela maye angaze akugwebe. Kodwa futhi uyathanda ukumthokozisa ngoba uyabusisana. Kuchaza lokho ukwesaba uNkulunkulu. Impilo yakho ilawulwa ilefiye
yepunishment kaNkulunkulu. Khona ke abangathanda ukuyichaza kanjalo. Kodwa uJesu uyayichaza kanjalo. For example, kuMatthew chapter 10 uthi uverse 28, ningabesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo. Kepha kakhulu mesabeni onamandla okubhubhisa umphefumulo nomzimba esihogweni. uMatthew 10 lo verse 28. Ningasabi abantu abakwazi ukusidubula sife emva kwalokho ayikho into abangayenza. Noma bangasithocharisha size sife emva kwalokho abakwazi ukusithinta imphefumulo yethu. Ningabesabi abanjalo, noma kusabisa ukuzwa ubuhlungu kodwa uqina isibindi. Ungamsabi umuntu ongakubulala nje kuphela. Okumele umesabe yilo othi esebulela umzimba bese kwazi ukuthatha nomphefumulo awufake esihogweni ingunaphakade qhaqhazela ke kulowo uNkulunkulu lowo. Umuntu kumele abe umuntu okwesabayo ukugwetshwa uNkulunkulu. Abanye bethu asinqobi ezonweni ngoba asimesaba uNkulunkulu. Sinesithombe sikaNkulunkulu esumkhulu nje Father Christmas. Okucelwa izinto, asinikeza izinto kuphela. Asimazi lo uNkulunkulu uJesu akhuluma ngaye okwazi ukubulala umzimba womuntu. Wangibuza omunye ngazi ubani wangibuza uthi uNkulunkulu ababulale nabantu. Uyababulala abantu uNkulunkulu nangu uJesu esho la. Khona nayibonele eBhayibhelini uNkulunkulu uyakwazi ukugweba even abazalwane. eKorinte babegula, abanye sebefile ngoba bedlala ngesidlo senkosi. uAnaniya noSafira bafa phambi kwebandla la enkonzweni, badinqika phansi bayongcwatshwa ngoba beqamba amanga ebandleni. uNkulunkulu lo esimkhonzayo bazalwane akasiyi umkhulu ongenamazinyo, umlilo oqothulayo. Simele ukumesaba. Ukwesaba uNkulunkulu akukhona nje ukumhlonipha nokumthanda, ukuvevezela ngoba uyalimaza uNkulunkulu. Uyakwazi ukufaka uswazi, ugule ungabi ngcono, ulimale ufe. Amen. Emva kwalokho uyakwazi ukufaka esihogweni uNkulunkulu. Ayi ngcono ngikolozelane nabantu. Abantu ngingabamela. Ngoba abantu the worst abangayenza ukungilimaza emzimbeni, emva kwalokho ngiyezulwini. Hallelujah. Hayi uNkulunkulu, ngiyasaba ukugolozelana noNkulunkulu. Ngoba ngiyobekezelela ubani esihogweni. Noma ungaba yiqhawe ngakini, ube isikhondla khonze saziwayo ukuthi siyaqinisela siyabekezela, ngeke ubekezele emlilweni ongapheli ingunaphakade naphakade. Ngakho uNkulunkulu sifanele ukwesaba ukudlalela kuyena. Ukwesaba lokhu kwangempela, ukwesaba lokhu kusaba inyoka, kokusaba isibhamu nommese, mesabe kanjalo uNkulunkulu ngoba uyakwazi ukulimaza hayi nje umzimba kodwa nomphefumulo esihogweni. Ngakho uthi uPetru asimesabeni kuNkulunkulu, kodwa ukusaba akugcini nje kuvevezeleni, kuyadlula kuye ekumhlonipheni, ekumthandeni, ngoba akasiyi uNkulunkulu weyolaka nje, uNkulunkulu womusa onomvuzo omuhle. Yebo ngiyasaba ukum-offenda, kodwa ngiyamthanda ngoba unomusa kumina, uyangixolela futhi uyinginikeza imivuzo emihle. Ngakho ngiyasondela, ngifuna ukumthokozisa ngoba kunomvuzo omuhle kumina ukumthokozisa uNkulunkulu. Leyo khombo kuthiwa ke ukumesaba uNkulunkulu, lokho kufanele sibe nakho njengabazalwane. Bese ethi lapha ekugcineni ke nihloniphe inkosi, honor the emperor. Kubantu bonke niyabahlonipha, abazalwane phakathi kwabantu niyabathanda, konke lokho nikwenza ngenxa kaNkulunkulu. uNkulunkulu osho njalo niyamesaba yena, ngakho kufanele nikulalele. Bese ke yasummarize ngoba kahle into afuna ukuyisho ukuthi mthobeleni uNero. Lo Nero onihlukumezayo ningavukeli umbuso, ningaqali into zepolitiki, nigoloze ngoba lokho kuzomphoqa uNkulunkulu kubantu abanibukayo. Bazocathi niyababona ke sasibone lento yabo, bayitshela ukuthi bangcono, abafuni ngisho ukuthobela iziphathi mandla, igcwele nje lamaKristu. Uthi uPetru ningamgolozeli uEmpara, kodwa zithobeni ngaphansi kwakhe. Mhlonipheni njengomuntu wabantu bonke, makumzalwane mthandeni. uNkulunkulu ake satshwe
kodwa kahle kahle la ufuna ukuya khona engakho igcina ngakho ukuthi abazalwane abawuthobele uhulumeni, abathobele ikhanda likahulumeni nabo bonke abathunywa uhulumeni ukuthi babuse phezukwabo. Kumele ujabule ugovernment onamaKristu kuma citizens akhe. Kumele lijabule ikhansela elibusa phezu kwabazalwane. Kube mnandi ngoba akekho ozohlupha la. Akukho bucwele, akukho crime, akukho mbhikisho ongayazi ukuthi inama agenda athini, bayaphatheka bayabuseka. Iphathimandla eziphethe abazalwane kumele ijabule, especially nazo mazenza kahle. Amen. uPaul ubethe kuRomans 13 la besifunda khona uverse 7 wakhona ubethi nikani bonke okubafaneleyo. Intela kofanele intela itax. Bible lihleze liveza indaba yentela, oyikhokha intela. Inkokhelo kofanele inkokhelo, mhlambe kunezinto ezikhokhwayo ofanele leyo nkokhelo ikweletu uyayikhokha. Ukwesaba kofanele ukwesatshwa uNkulunkulu lowo. Udumo kofanele udumo. Ukhiye nika bonke okubafaneleyo. Bonke abantu banamagunya nenhlonipho neona ebafanele. Mangena umisa uZulu la, inkosi yamaZulu, kunendlela ahlonishwa ngayo esiyobe senza kahle thina njengabazalwane ukumnikeza yona. Akusikhona ukugwala, akusikhona ukwenze njani konje. Abanye bacabanga ukuthi masibuswa uNkulunkulu ngakho ke asinandaba nawo wonke omunye umuntu ophethe. iBhayibheli alifundisi kanjalo. Njoba sibuswa uNkulunkulu, asenze ukubuswa uNkulunkulu kube isembozo sokuba umuntu uvelo ihlongandlebe. Mangena umisa uZulu angazi noma kuyaguqwa yini, kodwa ngiyazi kuthiwa bayede. Uyasho ukuthi bayede noma umzalwane. Maqhamuka uMongameli Ramaphosa umela kahle eceleni ngenhlonipho ngoba uMongameli kufanele adlule. Akusikhona ukuthandwa ukuhlonipha abantu ngendlela engavumelekile uma uMkristu, kulindelekile uma uMkristu. Mawufika enkosini lapha eNgilandi, ngiyazi kushawa indesheni kancane kanje, uthi vosho ngedolo. Uyavoshoka uma umzalwane, nika bonke okubafanele. Niyezwa bathanda? Kufanele abantu balwe nathi for ezinye izinto, bangalwi nathi ngokuthi asilandeli nje ama-customs ajwayelekile okuhlonipha izikhulu uNkulunkulu afune ngabe siyawalandela. Ufuna siwalandele uNkulunkulu. Uyamhlonipha ubaba khansela noma umkhansela nayo yonke inishinishi yakhe. Nina nibuye nihlushe ukuthi nizazi zonke indaba. Kungcono thina singazazi indaba. Noma uzazi ke zonke indaba, kodwa umuntu uyamhlonipha ngokwesikhundla sakhe emphakathini. Uthi mangikufundela uTitus chapter 3 uthi bakhumbuza ukuba bathobela ababusi neziphathimandla, balalele futhi bakulungele ukwenza yonke imisebenzi emihle. Bangahlambalazi umuntu. Lento engitshela last week bazalwane. Ningajwayela ukuhlambalaza neziphathimandla, nihambe nikhuluma izinto engenasiqiniseko ngazo. Bangabi ngophuma silwe amavukela mbuso isidingo singekho, kodwa babe nenhliziyo enhle, babe mnene kubantu bonke. Ithi-ke ngivale ngencwadi yezenzo chapter 4. Ngiyacela uvule khona masinyane. Siyavala manje. Ngifuna ukukhuluma nje nge-exception ngoba iBhayibheli liyasinikeza na ngiyazi khona bazongibuza mangiphuma la. Ukuthi what if pho beyala izinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu? iBhayibheli liyayazi le ndaba. Izenzo chapter 4 verse 18. Base bebabiza ugovernment waka-Israel lo. Base bebabiza babadonsa ngendlebe ukuba bangakhulumi futhi bangafundisi nakanye ngegama likaJesu. Batshela abapostoli ukuthi mabangakhulumi bangafundisi ngegama likaJesu. Verse 19, kepha uPetru noJohane baphendula bathi kubo, nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kunoNkulunkulu. Ngokuba thina asinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo. Akukho right ukulalela abantu uma abantu bephikisana noNkulunkulu. Mayithe uNkulunkulu asenze kanje, abantu bethi bona no, yenzani ngenye indlela, sinegunya elivela enkosini ukugoloza, ukubhikisha,
ukungamlaleli uhulumeni. Kodwa mayingaphambani nentando kaNkulunkulu, siyamlalela, siyathoba. Kunjengonkosikazi ekhaya. Uyamlalela umyeni wakho except if ethi yenza into ephambene nentando kaNkulunkulu. Na chapter 5 la verse 28 khona la kwizenzo verse 28 wathi asinidonsanga yini ngendlebe ukuba ningafundisi ngaleli gama, kodwa senigcwalise iJerusalema ngemfundiso yenu, saniyala njengogovernment wenu njengeziphathimandla ukuthi ningafundisi ngaleli gama lika Jesu, kodwa nina niyaqhubeka nigcwalise iJerusalema lonke futhi nimisele ukwehlisa igazi lalomuntu phezukwethu. Verse 29 kodwa uPetru nabapostoli baphendula bathi simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Amen. Simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Lo uNkulunkulu esimlalelayo uthi asibathobele abantu. Uma abantu ke sebethi asingamthobeli uNkulunkulu, siyagoloza lapho. For everything else abazalwane bayalalela. Next week sobona ukulalela emsebenzini, sibona ukulalela ekhaya mawunkosikazi, kodwa sibambeni iprinciple. uNkulunkulu ufuna sibe abantu abayihloniphayo iziphathimandla, noma ingabe ziwobani la isikhona, noma ingabe uthisha uyingane. uNkulunkulu umisile ukuthi asibe abantu ababahloniphayo abasemagunyeni. Amen. Asithandazeni.